ithuba esitholayo umphathi wohlelo uSindi siyabekelela abefundisi bonke abakhona ngiyabingelela ngegama likaJesu Kristu amen. Umfundisi uDlamini abaholi bonke abawusomi nama-leaders onke asesontweni siyabingelela ama-politicians esinawo uShebe siyabingelela obaba bonke omama abantu abasha abantwana abancane ngiyabingelela ngegama likaJesu amen. Sibingelela bonke nje abasebenzayo la endlini abenza kube kuhle siyabingelela ngegama likaJesu amen. Ngibingelela umndeni wami ingane zami osisi bami nabashani ngiyabingelela ngegama likaJesu amen. Bazalwane siyambonga uNkulunkulu ngethuba elihle siphala namhlanje sihlwa ukuthi size sizihlanganyele kule conference esiba nayo unyaka yonke. Praise the Lord. Nibahle kakhulu bazalwane, ngicela ukutshela lo ngingakayi phambili ukuthi nibahle kakhulu bazalwane. Ozingabazayo sengicheck lonke nibahle kakhulu bazalwane. Isixaxa ngithi ngiyasibheka angisitholi ndawo ngithi ngiyabheka. Ngithi ngibheka isikipha se-Dettol noma esajika. Kayi uqalaza ukuthi ngizibona ayasini. Nibahle kakhulu lonke bazalwane. Praise the Lord. Bazalwane ngiqala ukuxolisa kakhulu ukuthi siqale late. Njengoba nibonile ukuthi ihlele ngeke indlela kulonyaka ukuthi bafuna sibe ne-opening ehlukile. Angithi nibonile benze kahle kanjani bazalwane.